Guys, nanku umyalezo osheshayo lana njengoba kumhla ka16 nje namhlanje ngicela niphuthume nize la ekhaya guys ngiyabhukudisa la ekhaya ku swimming pool la ekhaya ukufaka izandla nenyawo 50 rand mawuzongena ngomzimba wonke 100 rand kade kucula ngiloye ngithi ngifisa ukuba nemali eningi bengazi kanti swimming pool la ekhaya izongakhela imali engaka so nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu Ramaphosa yazi ukuthi uNkulunkulu uthatha umuntu osemnyango ambeke emsama athatha osemsama ambeke eminyango bengazi ukuthi nathi ngokuzakhela nje ama-swimming pool sesizongena ethubeni lebhizinisi engaka wozani guys ngobuningi benu akukhulunywa ngalutho ngama-swimming pool asegcekeni so nje guys ibhizinisi wozani nakhona futhi 100 rand uma uzongena i-hour kuya phansi mase ku2 hours kuya phezulu 300 wozani guys wozani vula i-swimming pool.